Lena indawo yakwaXimba intshonalanga yeTheko. Abantu bendawo bathi badinga idingonqangi ezimqoka ezifana namanzi nogesi nohlelo lwendle oluhlelekile. Unkosikazi Thabisile Gumede uthi inkinga yokuntula amanzi lapha yaqala eminyakeni emibili edlule uthi amaloli amanzi afika kanye einsukwini ezine. Amamzala wami uno 91 years. Usekhulile akakwazi ukwenza lutho njengomuntu omdala usehleli phansi ufaka ipampers. So kumele ngimgeze naye makufika imoto kufanele ngimiyeke ugogo mshiye kanjalo ngihambe ngiyokha amanzi kwivaterikani ngoba meke ngayiyeka angiyazi ukuthi izobuya nini. So nje inkinga esinazo la endaweni yamanzi. Uhambeni kahulumeni kule ndawo uhlangabezene nezinkinga umphakathi othi kufanele ngabe uhulumeni uyangenelela kuzo. Uhulumeni usuzunxusa omasipala ukuba bacele laba abaxhume amamitha amanzi ngongemthetho ukuba babhalele omasipala bacele ushwele ukuze baxhunyelwe kahle. Indunankulu esifundazwe unkosikazi Nomsadube Ncube uthi kwesinye isikhathi izinkinga zokuhamba kwamanzi njalo kuba ukukhohlakala kwezisebenzi kamasipala nabanikazi bamaloli athwala amanzi. Benzela ukuthi mhlambe bathola ama overtime noma baqashwe ukuthi mabahambe bayosebenza lo msebenzi kodwa singekho isidingo salokho. Sasisithi komasipala ake uzama ukuthi ke ufake amakhamera endaweni lapho abona khona ukuthi yizo le ndawo eziyinkinga ezidala ukuthi amanzi angabe sahamba kahle emphakathini. Uhulumeni uthi isombululo dabeni lamanzi kulomphakathi ukuletha amathange amanzi ayikhulu ngesikhathi kusabheka isombululo sangunaphakade enyangeni ezimbalwa ezizayo. Izindaba ze SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.